Abantu bayabuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi izingane zakwamanye amazwe zifakwe ezikoleni zethu ngaphambi kwezingane zezakhamuzi. Kwenzeka kanje. Izikhulu zethu zezombusazwe namajaji enkantolo yomthethosisekelo bakhohlakele futhi bayalawulwa. Abanye babo bangama-agents amadala nabasizi bombuso wobandlululo, apartheid. Abadayisi bomzabalazo wethu. Ezobunhloli bezempi, ezobunhloli ze-SAPS kanye ne-State Security Agency bonke bayakwazi lokhu. Kodwa inkinga ilana, ukuze bakhiphe lolu lwazi, kumele ludlule eziteshini emahhovisi athile nasezikhundleni zobuholi. Yizona ezivimba ukuthi iqiniso livele obala. Manje ezikhungweni zezobunhloli bamajaji, ezinkantolo, sidinga umkhwanazi jikelele ezikhundleni zenu, ukuze aphule umthetho wokuthula, break rank. Masiveze imininingwane efihlekile ngalabo ababhubhisa inkululeko yethu nezwe lethu. Ibani omkhwanazi nani, nilwele izwe. Isibonelo, uMongameli uRamaphosa. Amanye amazwe anolwazi olubucayi nobufakazi bokuthi wayenza kanjani imali yakhe, inkohlakalo, izixhumanisi zakhe ne-apartheid, indima yakhe eGlencore, abaxhasi be-CR17, umsuka walezo zigidi zamarandi ezatholakala esofeni wakhe, kanjalo. Wakwazi ukuvimba lezi zindaba ngokusebenzisa i-SARS, umhloli jikelele, Auditor General, umvikeli womphakathi, Public Protector, nezinkantolo. Ngaphakathi ezweni kuphela. Kodwa lokho akusho ukuthi amazwe angaphandle angeke asebenzise lolu lwazi ukumatanisa nokumlawula. Usaboshwe yilezo zizwe, sengathi unesibhamu ekhanda. Lokhu kusebenza kubantu abaningi abaku uhulumeni wobumbano. Ngakho-ke asinawo uhulumeni ofanele ukuphatha izwe. Zigebengu zonke. Umthetho webela, umnyango wezasekhaya omema abantu bakwamanye amazwe ukuthi baphawule ngezindaba zezwe. Isinqumo sangoJanuwari esinikeza abantu bakwamanye amazwe amalungelo alinganayo nezakhamuzi. Lokhu kusitshela ukuthi uhulumeni wobumbano kanye nenkantolo yomthethosisekelo sezingenelelwe ngokuphelele. Badayisile. Ngesikhathi sigxila ekhomishini kaMadlanga nasezikomidini zesikhashana, izwe liyaqhubeka nokuthengiswa ngokufihlekile. Sebebhizi ngokufaka abelungu manje. Lavelelwa izwe lethu. Okubalulekile, izakhamuzi ezicabanga ukuya ezinkantolo ziyolwela amalungelo ethu nezwe bamosha imali nesikhathi. Ngoba lokhu kufana nokuyobika icala kuKurt Matlala, uGeneral Sibiya, uBheki Cele, uGeneral Julius Mkhwanazi noma uSenzo Mchunu. Amabutho, amasosha ezwe, amaphoyisa nezakhamuzi, asihlanganeni sibuyise izwe lethu. Masisebenzise inani lethu, nenkani yethu, nentando yethu yezwe ukuthi sibhekane nalesimo ngo. Masiqale manje. Hulumeni Khuzeka, izandla azisuke kuJacinta. Sidinga umbhikisho omkhulu kunayo yonke emlandweni wezwe.